Ningizimu Afrika, sanibonani. Ngithembe bafethu ukuthi niyaphila ne-right. Ngibingelela amabhinca bafethu. Kunale video le bafethu le. Bafethu angikaze ngiphatheke kabi kanje, angikaze ngiphatheke kabi kanje. Besingekho kodwa bafethu besazi vele ukuthi amavidiyo sowabona amavidiyo amahle, besingathembi ukuthi mhlambe kunamavidiyo abuhlungu kanje esowabona kwinto ebiyenzeka emcimbini kaMthandeni eMdletshe. Bafethu ibuhlungu lento eyenzeke kulo mshana lo, uNaledi Aphiwe. Bafethu lo mshana ke siyamazi usemncane kakhulu, siyazi futhi ukuba kwakhe seyintweni siyamazi, besikhona simbonile ukuthi ungene kanjani ey'ntweni. Asazi kwenzakaleni kodwa siyezwa nje kuthiwa kwenzakaleni bafethu. Engicabanga ukuthi usisi lo omncane ebengekho ephutheni, yena wenze into ebishiwo, kodwa thina balandeli bomuntu obeperforma uGanjeni, ithina sesishaya le ngane manje, sishaya le ngane sijikijela amabhodlela siwabhekisi kulo muntu lo okuyena ofake le ngane le. Hayi bafethu ibuhlungu lento le bafethu, ibuhlungu ngempela, ibuhlungu uthi umenyiwe ufike emcimbini then ubizwe-ke ngesikhathi esi-wrong ukuthi uyangena emcimbini, ngoba the way emncane ngakhona kwi-industry, usemncane kakhulu uNaledi Aphiwe, usemncane kakhulu. Nginesiqiniseko sokuthi noma ngabe ubonile ukuthi si-wrong lesikhathi abizwa ngaso, ebizwa kusakhona umuntu ophefumayo of which bekuGanjeni. I'm sure ukuthi bekunzima for yena ukuthi engathi no, ngicela ukuma until aze qede ubhuti, cause mhlambe ngokucela kwakho ukuma mhlambe bengagcina engaphefumanga. Usamusha lo muntu, usasaba ukuvele athathe i-decision ukuthi no, angiyime. Bafethu ibuhlungu lento bafethu esiyibona kule video, kodwa naye-ke usisi omncane ebengasabaleki ngani, cause I'm sure ukuthi amabhodlela ngobe ejikijelwa nje uyawabona aze adonswe. Kwamuntu obemdonsa bengafike eselimele. Mina nje nguyena bengizodla phansi. Bafethu ibuhlungu kakhulu lento. Ngiyazi sinamaqhawe ethu esiwalandelayo kodwa ayingeke. This is too much bafethu. Bengamele senze into ekanjeya. Bekumele ke sijabule nje makukhona la sikomplaina khona umuntu simbhulishe okungenani, not ukuthi sizomjikijela ngamabhodlela. Hayi bafethu, i-wrong lento. Awucommente ku-comment section ungitshela ukuthi wena kuthini ukuphawula kwakho. Ngabe lento uyibona kanjani? Ngabe abalandeli ngabe bekwabalandeli baGanjeni noma bakaMthandeni ngabe benze kahle noma bebe-wrong? Mina bafethu ngokwami leya nto is totally wrong. Bhala ku-comment section ungitshela ukuthi wena kuthini ukuphawula kwakho. Sale kahle.